أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قم فأنذر. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sukuma uxwayise abantu. Kusho umdali wethu umvela kuqala umenzi wezinto zonke umdala weinsuku esambulweni sakhe sokugcina esibizwa ngeQuran engcwele amazwi akhe layo uthini uthi sukuma uxwayise abantu. Sixwayisa abantu ngani? Ngokuthi mangabe ungalaleli imiyalo kamdali wakho, imiyalo kamdala weinsuku, imiyalo kangikhona, uzozithola usenkingeni uma uficwa ukufa. Munye umlayezo esiuhambisayo ayiminingi. Munye umlayezo esiuhambisayo ayiminingi. Uthini lo mlayezo? Wa ilahukum ilahu wahid. Ngempela umdali wakho munye. Ngempela umdali wakho munye. Ngempela umdali wakho munye. La ilaha illahu. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Ar-Rahmanur Rahim. Yena unomusa unesihawu. Nanku umlayezo esiudlulisayo. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukamdala weinsuku, ngaphandle kukamdali wami, ngaphandle kukamdali wakho. Uyena umenzi wezinto zonke. Uma unabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe uzibangela izinkinga. Angishile incwadi yeBhayibheli ebizwa ngoExodus 20 kuverse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Amahubo 24. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Kubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Noma kaYahwe, noma kaAllah umvelinqangi umdala weinsuku? Kubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Impendulo: yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso. Inhliziyo uyihlanza ngani? Ngokuthi njalo uloku uyikhumbuza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukamvelinqangi, ngaphandle kukamvela kuqala, ngaphandle kukamdala weinsuku. Yindlela leyo ohlanza ngayo inhliziyo yakho. La ilaha illallah. Constantly. Akusho mina, kusho usolwazi injulabuchopho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi izinsuku zonke yenza ukholo lakho luhlale lulusha. Ngokuthini? Ngokuthi uthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Umphefumulo wakho awungawuphenduleli emangeni lokukholelwa ezintweni ezingekho. Kholelwa entweni ekhona, entweni yeqiniso, nongafungi ngenkohliso. Ungaloku ufunga ngenkohliso uthi kunabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho. Bonke labo nkulunkulu laba enibakhonzayo ayikho neyodwa into abake bayidala. Ngiyaphinda. Bonke labo nkulunkulu laba enibakhonzayo ayikho neyodwa into abeke bayidala. Ngishimpukane, ngishiphela, ngishintuthwane, ngishumiyane, umaskito. Ayikho neyodwa into abake bayidala. Labo nkulunkulu laba nini enibakhonza uyazazi wena.
ukuthi imuphi lo nkulunkulu lo omkhonzayo. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMondli wakho, ngaphandle kukaMdali wakho, ngaphandle kukaMdala weinsuku, ngaphandle kukaMenzi wento zonke. Sengathi uMdala ngasipha amandla asivula amehlo sibone iqiniso ngendlela uMdali afuna ukuthi simdumise simkhonze ngakhona. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.